uJesu Kristu inkosi baba. Ngithanda ukubingelela mese ngibonga uNkulunkulu ngamandla akhe awakhombisayo phezu kwempilo yami naphezu kwekhaya lami. Ngibonge nje i-independence oyi-create-ile between mina noNkulunkulu. Wangangitotosa, kepha nje wangifundisa ukuthi ngikwazi ukukhuleka nami ngizimele, ngikhulume noNkulunkulu, angenzeli izinto. Kule weekend esibuya kuyona, buningi ubufakazi enginabo, kodwa nje lobu be-weekend esidlule esiphuma kuyona, uNkulunkulu ungenzele umusa omkhulu. Sengifunde ukuthi uma ngicela into or ngidinga into, ngiyaguqa ngikhuleke. Ngangikhulekile-ke ngisa-aplayela abantwana, lo owenza u-matric nalo owenza u-grade 7, ngicela iy'kole. uNkulunkulu wasiphendula wasinika iy'kole. Bekufuneka-ke lo mdala ahambe-ke aye esikoleni ePretoria ayokwenza i-orientation. Imali bengingenayo, kodwa uNkulunkulu ngokuthi nje sengifundile ukuguqa ngicela kuyena, ngasho ukuthi Nkosi, wena osiphile lesikole, ubukwazile ukuthi kuzofuneka i-orientation, ngiyakucela ungiphe. Nangampela uNkulunkulu nje waqamba amasi ngo-last minute, yakhona imali, yahlangana imali yokuthi ngithenge amathikithi okuya nokubuya nengane ukuthi ngiyihambise. Ngafike nakhona la kuthengwa khona amathikithi, ngathola i-discount. Ngamdumisa uNkulunkulu. Kanti le mali eyi-difference ye-discount ile engizofike ngiyisebenzise ngale mase sigibela ama-Uber in. Nje ngambuka nje uNkulunkulu engihlelele. Sesiphambili, baba, ngifike ngabona enye into. Bengiye ngithi uma oshade nobaba wangicisha ithuba nje lokuthi ngifunde, cause wathi ayikho ingane izophuma izofunda esho mina kade efika yena ekhaya ezoshada nobaba. So ngagcina ngingayanga nje kwi-tertiary. So uNkulunkulu ungigezile nje inhliziyo yami ngale ndlela. Isikole esitholwe umntwana siyababazeka baba, basiphathe kahle. Ngangokuba saze saya nakwi-race sazohlala kuyona. uNkulunkulu nje ungenzele umusa, ngagezeka nje enhlizweni, ngagezeka iy'nyembezi. Ngabusiseka abantu, ngathi nje uNkulunkulu behlelile yonke into yethu ngendlela esifike saphatheka kahle ngayo, nendlela nje okwethu bekuhlukile kunokwabanye. So ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Oh, uJesu Kristu inkosi baba. Hayi, ndiyamoyika uThixo wakho. uThixo wakho tata akafani noThixo wabanye abafundisi. Ndiyabulela kakhulu uThixo wakho okusebenzisayo nokuvuma kwakho ke ukugityelwa. Kuba abanye abantu bathi sebegityelwe bavele baphakame bangafikeleleki. Kube nzima usondela la kumfundisi noba sowunenkinga engakanani, kodwa wena hayi, ndiyamangala. Hayi, ndiyathobeka baba kakhulu. Ungamazi nalo mntu kuba zange sibonane ubuso nenyama, buso nobuso. Ubona nje ku-YouTube. Wena kakangibona ondibona wazi nomfanekiso wobuso bam ukuthi bunjani. Yho tata, ndiyababaza, ndibonga andiqedi ukubonga. Bonga nje andiqedi, ndiyayiqala le nto. Akaze ndayibona ndawo. Andikaze ndayifumana yenziwa kum le nto. Yho, hayi baba Ngicela ukuxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingezwakali. Bengithi ngiyabonga kakhulu kubaba uNtsimande, ngibonga imikhuleko nabazalwane nobaba. Ngibonga ukuthi uMarch mengena uFebruary ngiqala ukungena ekhaya leZwi, uJesu Kristu inkosi. Umntwana
uFezile Hladla engangikhulumela yena elokhu eqeqe esikoleni engayitholi isitifiketi sakhe. uNkulunkulu wamsiza wasithola. Wathi esithola ngoJuni 8 wagreda. Wathi eqeda ukugreda wahamba after engakagredi ezogreda ngakusasa. Wabizwa i-interview in-Joburg. Uthe esebiziwe wathola umsebenzi eGoli kwi-private school. Ngibe ngithi angibonge kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine, anibusise, anandisele. Ngiyabonga nengelosi ohamba nayo uThixo anandisele njalo nomama nabazalwane enikhulekisana nabo. Ngiyabonga kakhulu baba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bamtsibande namamtsibande nomndeni wonke, abazalwane basekhaya leZwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kade ngagcina ukuletha ubufakazi noma ukubonga nje. Siyabonga kakhulu ngoba bungekho ubufakazi buningi kakhulu, kodwa nje nabe ngicela ukubudlulisa ukuthi baba Nsibande siyabonga kakhulu. Ungena ekhaya leZwi nje kumnandi enhlizweni, kunokuthula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nginobufakazi nje baba Nsibande buningi, kodwa ngicela ukudlulisa lobo ukuthi usakhuluma ngendaba yemishado ngilalele uShumayela ukhuluma usixwayisa. Ngabheka nami wami umshado ngabona izinto zingahambi kahle, kuthuli nje kustakhile. Ngase ngiyabuza kubaba uNkulunkulu ukuthi ngabe kulaphi. uNkulunkulu ethembekile. Ngangena emkhosini wa-7 days. uNkulunkulu ethembekile. Ngo-day 3 wangitshela nje kwacaca ukuthi umuntu owayesividorazela umshado asiqedanga ukumkhokhela. Into ebengingayinakile, ebengingasayicabangi, futhi kube yimina engibe nephutha ngoba ubaba wanginikeza imali yokuyokhokha ngaphesha kwenye indawo. uNkulunkulu wangikhombisa nje kwacaca ukuthi hamba uyokhokhela umzalwane wenishuthela umshado ngo-2019. Kwasala imali encane kakhulu, ngathatha ngokunganaki ngikulezo nhlelo nje baba ukuthi ngilungisa ukuthi uNkulunkulu ngiyazi uzongipha imali ngikhokhele umzalwane ngixolise kuyena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Wangitshela nje kwacaca ukuthi hamba uye kulo mzalwane ngo-day 3 nje. Wakubeka kwacaca ngathi ngivule idayari yami ngafica la ngangibhale khona phansi leso sikweletu sinjengoba sinjalo. Ngaqondana nje nalolo page. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Babe ngiyabingelela babe kuwena make nebazalwane bonke. Babe kuleli viki leliphelile ngibe neliphupho lakhona bengibona ngifaka tintfo letinyenti efrijini yami. Soloku ngithulile babe, but kuba nekuthi shaya no lokubonile babe. Ngithi ngisapakisha letintfo babe, kwaba nelivi lelingikhumbutako ukuthi kuba sekhaya leZwi nibiyelelekile. Ngase ngiseva lelivi ngaba nekuthi levo lesho bazalwane sonke isikhathi bafakaza basuke basho iqiniso. Nangu sekuyenteka kimi vele kuba sekhaya leZwi sibiyelelekile mbamba. uJesu Kristu uyinkosi babe. Ngiyabonga babe. uJesu Kristu inkosi baba. Ekuseni ngiyabingelela kuwe baba, umndeni wonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Unento babenzakalile la ngesonto ngabo-9 nje ntambama. Besilalele iradio, silalela uhlelo thizeni. Kuthe mase kuyoshaya u-9 ngaleso sikhathi kwavane kwafuna ongathi ngiyahamba emhlabeni. Kwangathi khona lo muntu ongaphakathi ofuna ukuphuma. Angazi ukuthi ngayichaza ngithini leya nto ngoba nami bengiqala ukizwa. Hhayi ukwehlela umoya,
kodwa bengathi khona lo ongaphakathi ophumayo esithubeni akubuhlungu indawo. Shuthi nje bengihamba kahle kahle ngoba nami le nto angazi ngayichaza kanjani, kodwa ngiyazi ukuthi sibawu-2 masiphile. Khona lo isidumbu, khona lo ngaphakathi. Lo ngaphakathi ubenyomuka efuna ukuphuma ngaleso sikhathi. Washaya inhliziyo yagijima, yashaya ngokukhulu ukushesha lo kwenhliziyo yami uchaza ukuthi no bese ngihamba. Shuthi ngisukume ngivane ngisho amaroma, ngibone ukuthi sengiwashile amaroma, ngixolise uNkulunkulu ngezwe ukuthi kunenkinga la enkulu yenza la emzimbeni wami. Ngisho la maroma ngivane ngivule umkhuleko wakho baba, hhayi kuyaliwa umzimba uyaqashuka, uqashuka umzimba kahle kahle. Khona lo onyakaza ongaphathi, unyakaza ekhanda, unyakaza umzimba wonke, ufuna ukuphuma ncosuke kulo asale lo phansi eyedwa lo mzimba omunye. Ngivula umkhuleko wakho baba, hhayi kuthi gidi kwehle kancane kodwa uyezwa ukuthi umzimba uyaqhubeka, umzimba uyancosuka, umzimba angazi ukuthi wenzakalani. Ngivula umkhuleko wakho baba ukhuleke uphele, ngiqale phansi ngaze ngawukhuleka kawu-2. Ngixolise nami uNkulunkulu ngithi Nkosi uma ngabe ungithatha Nkosi ngihlanze. Ayikho into engiyibonile ngaphandle kokuqashwa komzimba. Angazi ngicabanga ukuthi isikhathi sami sesiphelile, kodwa bengizohamba kahle ngoba ayikho indawo ebuhlungu. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ekukhaleni kwami ukuthi Nkosi nginengane ey'ncane ngoba bengizwa ukuthi ngiyahamba. uNkulunkulu wangizwela baba, ngiyabonga. Angazi ukuthi ngibeke isikhathi esingakanani, kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nomkhuleko Nkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, Baba umfundisi Nsibande. Baba ngiyakubingelela kakhulu ekuseni egameni likaJesu. Ngibingelela umama, ngibingelela intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelela ekhaya leZwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ekuseni ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Enhlizweni yami nje ngithi angiqale ngalokhu. Kunezwe nje enhlizweni yami lokho lengihlupha. Ngiyakhumbula ubaba engidirect ukuthi inkonzo yokushisa ngenze kanjani. Wanginikeza ubaba indlela yokwenza. Kulokho kunezwi nje enhlizweni yami lithi wayibuyisela i-report back kubaba uNsibande ukuthi washisa kanjani. Baba ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ukuthi ngoba ufuna into eqondile, ufuna i-order. Ngiyaxolisa baba kakhulu, naNkulunkulu ngiyaxolisa kakhulu. Baba ngashisa kahle. Ngashisa kahle baba, ngenza njengoba wawungitshelile. Ngiyambonga uNkulunkulu. Okunye baba ngibonga uNkulunkulu kakhulu, siphume emkhosini ngalo ka-7 days. Ngalahleka, ngashiya isikhwama esibhasini, asengilahlekelanga. Ngathatha uplastiki ngakhohlwa isikhwama. Sinokhiya basekhaya, sinesikhwama semali nama-ID nakho konke. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi ibhasi lalizobuya. Ngama ngalilinda, ngacela bangifonisa. Ngasho ukuthi kunesikhwama esikanje, ngicela ningibekele eceleni. Ngakuthola konke kunjengoba kunjalo. Sibonga ukuvikeleka ekhaya leZwi, sibonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Phinde futhi baba ngibonge uNkulunkulu kakhulu kuwo lowo mkhosi baba esasingene kuwo. Ngithi uma ngilele ngiyayisaba-ke vele nje izinja nje umdalo wami. Kodwa nje hhayi ziyangihlasela ebusuku. Kodwa zivele zifike zehle zinolaka zigijima. Bese yifika yithula zithi du. Ezinye kwaze kwaphinde kwenzeka futhi ngolunye usuku. Kwakukhona umuntu wayehamba phambi kwami ngaboni ukuthi ubani. Ngathi awu ngicela ungangishiyi ngiyayisaba izinja. Ngabamba amehlo, ngavala ngisho amehlo. Uma ngithi ngiyabheka ziwu-4, zisho ngemlomo engakanani. Zavele zathula zathi du. Ngahamba nje kahle. Ngisho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu, ukhombisa ukunqotshwa kwezitho ukuthi ivangeli namandla eNkosi uJesu akekho omunye uNkulunkulu, uye yedwa inkosi. uJesu Kristu oyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngani kakhulu. Siyakhuleka nje sisemkhulekweni ukuthi uNkulunkulu nange-weekend ahambe nawe, siyamkholwa, sizokhuleka egameni likaJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ekhaya leZwi ngiyacela kakhulu ningixolele. Ngithumele into noma inote echaza ukuthi kukhokhwa kanjani isipheko.
ngase ngithi ngithumele ku-WhatsApp 064 ngenze iphutha. Ngiyacela bangcwele asithumeli ku-064. Leyo number isi-allocated ukwenza ama-video ka-YouTube. Isiyenza ama-video ka-YouTube kuphela. Njengoba bake bayikhathaza balokhu beyivala. Ngicela sisho ku-063775 ngenze iphutha. Ngiyacela ningithethelele. Ngithetheleleni bazalwane. Umuntu uma ngabe ebhukhela ukuthi uyeze enkonzweni, cela sisebenzise le number 0637755162, hhayi u-064. Ngiyabonga. Ngicela ningibekezelele, nokuguga kungibambile.